Posho, tomorrow it's a big game, my leadership. So now the winner. Ready show me only for 90 minutes. Ne? Usuyaxolisa. Angixolisi. Usuyaxolisa njalo. My leadership. Zibheko singakasuki mnganami. Mnganami ngizokuthinta kancane. Okay. Ngoba vele sengiyabona ukuthi vele matapungwane mnganami. Angeke ngidabulele kakhulu mnganami. Ngizophatha kodwa ke okungcono uzokhetha ngiphathe upelepele noma usawuthi noma uvinika. Salt and vinegar. Ipelepele ngifuni. Uthanda salt and vinegar ni izizweleke bahlali kusho ukuthi kusasa ngizomgaxa ngamagoli awu5. Wa. Never my dead body my leadership. Ikaizer Chiefs you win a 2-0. Ikaizer Chiefs you win for 2-0. Usilva okora amagoli 2. You like it or not? Udarus bathi usilva kodwa ngibona ngathi ilusile le yanto. Serious? Ayicwebezeli le yanto inkosi yami. Angiboni ukuthi ukhona yokwenza kusasa. Awuchazeke wena ngoba ngichazile mina ngathi bahabizile amaphoyisa. Bahaphuthuma. Na angumfana wa ama 2000 niyokwenza njani ngempela bese kuba khona nomlemi. Ngichazele inkosi. Bona. Umthetho khona. Ukross khona. Makasi khona. So everything is solid. It's solid everything. I'm waiting for you, my leadership. Ikaizer Chiefs were cruising nicely. We did play 6 games. We win 5, we draw 1. So next game is win. Mhla hambusho le yange vikelizayo hayi le yakusasa ngithi. Ngoba phela le yakusasa vele awukho angeke ubonakala. Serious? Ngiyocinga ngaphansi komjivo. Serious? Ojayivisa amajaha. Ngokena ngapha la. We enakusaza ngokwenza nje. Ngiyimgogo umntwana. Ngingene ngibona. Iyokumbatha. Umntwana usembathiwe nkosi yami. Iveli ingane lena iyathandela nkosi yami la kithi kodwa ngiyokwenza njalo nkosi uyobhosha ke nkosi kusasa. Ngingakwethemba izinjamanga ubhosha nje into ngiyokwenza yona nje clinic kusasa. Mr. Bosho. As a Kaizer Chiefs fan, we love our team. We're going to continue to love our team. So tomorrow is a judgment day. It's a judgment day. So they're going to be the judge to judge which team going to win. But finally, Kaizer Chiefs is a winner. On Wednesday again, we're going to bury someone. So Lesotho, Free State, we're going to bury someone. Angibuze nkosi yami. Phela unakusasa uyobudlala mina ngiyobe ngijima ngibe ngisejimini kusasa. Uzobujimini? Phela unuse enecala wena. Uyogijima uthi mama injeni babekatini. Usa anecala. Mina ngiyobe ngisejimini nje impela kusasa. Ngiyobe ngena ngeke ngisho nencu. Khuluma ke nkosi yami. Ngifuna ukuzwa wena ukuthi wena uzobwenze njani ngoba phela lento ngayiqala kuwe ngakhanda calendar. Ngomhla ka3 kwaba u3. Ngase ngikhanda unyaka wonke 365 days. Ngawe. Ufuna ukuthini ke kimi? Khuluma nami. Ogozo. Mr. Kosho. Listen to me very careful. Listen for me very what? Carefully. Carefully. Thengulalela lishangalela. Listen for me very careful. Sengizwile inkosi isingisi. Hallelujah. Ni ibheka udlala isingisi saka kwinda udlala ibhola lapha. Ngizoba akhahlaza akhohlwa isingisi inkosi. Azobuya bethi baba. Ukhona kunyo ongafuna ukusho wena uzizwa unjani? Inhliziyo yenzani? Sharp. Ayipompi didanone little. It's not pumping the barking didanone. Ayipompi hori didanone. Kuza kahle nkosi yami. Kuza kahle. Singiphethile my leadership. Ayipompi. Nkosi yami kungathi uduma izulu. Nkosi Ubosho they're going to be big match tomorrow. Then finally what can I say? No, we must respect each other tomorrow. No fighting. If we win 2-0, 3 or 5-0, it's fine. I'm gonna be agree. But if we win for 2-0,
are gonna be. Ungakubali angeke uzuwina. Ngawina kusasa man. Ayicabanga iwini. Isedeni iwini kunawe kuna iqhelelene njengetala lakho. Ungayicabanga iwini. Into engeke uzuyithole yisho usuthanda kusasa. Athi ngikuxoxela kusasa ngiyo obengisula kuwinyawo ngiyo obengugxoba ngiqhubekela phambili. Wena ke siye uyoza hama lapha ku Sundowns uyezwa. Usuyoza Max Sundowns. Na ungibambele yona ke mina uzobe sungibuka wena se engicelebrate ke iBetway. I thank you very much as per my leadership. So now tomorrow they're gonna be a judgment day. Sasa everyone. So for Sisibe Stadium in time. Bathola hore ba tshwere mafeki ba sa stadium. Osina ticket, you must go home, you must stay at home, watch on TV. So tomorrow I reckon time 11 o'clock, 12 o'clock. Arriba stadium. Arinya guru batho ba tsene ka 3 ba lo ba sena ticket. Are stadium in time, then return in time, guys. Amakhosi, we love each other always. I love and peace. Ivana ibhakani yake into emnyama ngenkani siyanithanda ke useyecazile ukunda bafethu ngiyacela lento ayishilo ko ukunda siyenze sportsmanship bafethu asiphathaneni kahle bafethu ungabi naloko niyazi lento yasebholweni into ekhona ifana nalento yeship zokudliwa into ekhona into ekhona asithandaneni nje amen Nkosi ngisengivala ngithi egameni lePirates abafundisi abalandeli u3 point wakusasa